Usayeni ngizombuza ukuthi why ame so. Ngabiza yena ukuthi like why I saw in real life. Wrong? No, mzalwane. Kanti wena yini inkinga yakho? Ma uyangibuza, uphuma ungibuza. No start dom sigcina ukuthi ungibuzile, ungabe ungibuza. Okay. Yeah, I would ask because what I see in real life, it's not what I see on social media. Kushuthi mina umzala mangamcela kahle ngifuna ukubona ukuthi lento ekhuluma iqiniso sibeke wena nama-BBL noyithunza sibeke so kushuthi zingakhala. Hayi akuse competition mzala. Mina ngiright ukuba umfazi wasendlini. Yabo khona umehluko ukuthi kube iblompoti lase akuse competition. You understand? I cannot compete with someone I don't have a problem with. Angina problem. Nah, we understand. And angiko competition. Mawuthi umeso mzala. What do you mean? Thina phela ama-BBL maybe we can judge by seeing asazi ukuthi mele ibeka Sombeni le enye ifika iphezulu kuna iside elinye lide elinye lifishane. Sinini? Ibunzuko khona zindle. So uright makagcokile. Hayi. Wrong. Is there kuke kaba ne problem between wena no Sayeni after the podcast or uke washo something off now? Hayi mzalo, there's no problem. Awugela girl. Ugela right. But right for me right makagcokile muhle kathi ngathi ugele ebusweni perfect ngeke umenze fokol. Ngeke umenze next. Inkinga ukuthi lo mzimba usuke wangena kuma panel beat amaningi nje. Muhle kabi ugele muhle. Yes sis. Muhle kakhulu futhi hayi kancane. Nginenkinga nje ukuthi no ngibone live. Mzala wait. No. We are compromise. No, into I understand mzala ukuthi thina silungisile ngoba sizele. Uyabo? Sizele thina so sesifuna ukulungisa. Yena akakazali ulungisana lengaka. Mzala. Wazala wambuyisela ezulwini. Khohliwe. Yeah, washo yena. Kusho mina le wayifaka la ngikusho mina. Washo yena. Wazala wamjikisela emuva sekakhona wathi buyele ezulwini. Hey. That's Isikhaxa Sendaba. Hi guys and welcome back to my channel. Hey ugogo Skhotheni nangasukela inyoka esigodini. Does she know ukuthi Sayeni is definitely coming back for her? That was definitely low of Gogo Skhotheni for coming for Sayeni's body. I mean, ungena kuphi? Where does she enter? But I see collab for more entertainment for us. If you really enjoy my content, please like, comment, and subscribe to my channel. Kulungileke, bye.